Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu, ngibingelela umhlaba wonke omalanga entshonalanga eningizimu yasenyakatho. Onibingelelayo uArchbishop uNgubane, owaziwa kakhulu ngegama likaProfessor uKhokovula. Ngiyanimema nonke ihlobo zikaNkulunkulu enkonzweni enkulu esizoba nayo endaweni yasePomeroy eMsinga eGcushaneni. Kunenkonzo ezoba ngomhla ka-8 kuMashi 2025 eyoqala ngeSabatha ntambama. Nginxusa ke bonke abavunyelwe uNkulunkulu namabandla nje ewonke akhele eduze eMsinga nakude nonke nemukelekile. Ngiyafisa ke kakhulu ukuthi lo mbukiso la uzohamba ufike khona bese nonke niphumelela kulo mcimbi omkhulu kangaka. Ibandla lasenkonzweni noma ibandla laseBuhleni eGalile Church in Zion linomcimbi wokuthi lembesa uArchbishop uNgubane okuyena lokhulumayo njengamanje okumkhulu Professor uKhokovula. Inkonzo kuyoqala ngeSabatha ntambama ngo-9. Ngiyabonga ke kakhulu.